Izinamba yakhe. No mfethu lokho nje ngeze ngikufihle umsebenzi owenziwa uDr Nkosi bemuhle kakhulu bras because konke kusasebenza njengoba kade kusebenza noma ngichama ngiyachama nje ngudedele ngubambe yonke into nje. Namuhla sizo i-check up kaNtando Mhlongo since sasim-operateile ngomhla ka-29 ka-October. So namuhla i-review or just i-check up ukuthi uza kanjani, uhila kanjani, nane-further treatment if ever idingeka. Khona mhlambe abanye abantu abazozibuza ukuthi ke mhlambe njengoba usumtreatile ngabe khona akakubikele khona ukuthi cha akuhambi kahle. Up to so far ngoba bengihlala ngikhuluma naye ucingweni ubesho ukuthi hayi iwundi yakhe iza kahle noma dissolve ama stitch washo hayi seya dissolve ngoba vele ama stitches ayiphumelayo akubona lanka adinga uwadonsa especially kuma private parts. It's very painful ukudonsa ama stitch, so samthunga ngalawa aba self absorbed. So namuhla nje check up ye ukuthi iwundi iza kanjani. So namhlanje it's a last visit for yena noma mhlawumbe usezoqhubeka eze if most likely it's a last visit, but if ever kudingeka any other follow up kuzoba i follow up after 2-3 years just as a men's follow up check up ukuthi konke kuhamba kahle ngokwesilisa nangama cancer ke aqondana nabesilisa. So ngokwakho nje ungasho ukuthi i-surgery it was successful. Yes, i-surgery it was successful, lihambe kahle kakhulu. Uyayihambela nje manje akusekho inkinga leyayikhona. Imithwalo eminingi siphelele, isisukile. So we're quite happy. Procedure went successfully. So ungafisa ukuthini kubantu besilisa abanezinkinga sexually? Kubantu besilisa abanenkinga ye-urology including izifo sexually kudingeka aba-consult early ba-checkwe ukuze bezotreatwa ngokomsuka wenkinga kunokuthi ba-treatwe ngokwama-symptoms. Ngoba mangatreatwanga ngokomsuka umuntu angagula eside isikhathi kungaziwa ukuthi uphethwe yini. Okay, I think this is our last interview about uNtando. Ngafisa ukuthini ukurapper up about uNtando? About uNtando it's one case engathi i-tip of the iceberg. Kubantu besilisa kuyinselelo njengamanje ukuthi wherever benenkinga ababona odokotela abaseduze ba-treatwe ngendlela or see any urologist eseduze ba-treatwe ngokwendlela ba-screenwe early for ama-cancers ahamba ngokomndeni including prostate cancer. Iloko ngakho. Okay. Ingane njengoba waye-operatiwe abantwana uzobathola sakhona ukupreserve ama-testes nembewu kahle sakhona futhi nokuthi si-reconstruct iscrotum kahle nenduku futhi izosebenza kahle, so you will be erectile function yakhe izoba i-right futhi uzokhona ukuphila kahle like any other normal umuntu wesilisa normal without any problem. Okay, Dr. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Bingelela kubo bonke abantu basemnambithi abalalele njengamanje nababukele kuma socials. Sithatha sibeke ukuthi ke namhlanje what's the day about? No, namhlanje bantu basemnambithi nezwe lonke ngize lana for i-follow up date yami enganginiko yena uDr Nkosi since ngangiphumile eLavena Hospital, and then ngase sengithola ke i-date namhlanje ukuthi ngizophinde futhi ngizomvakashela abheke ukuthi konke nikhamba kahle. Ngokwami mina konke kuhamba kahle ezibesilibile sikhuluma naye ucingweni sicommunicate engibuza ukuthi konke sahamba kahle yini bekusahamba kahle. Angena ke kodwa udokotela ke mina ke sengizozwa ngaye njengoba sengifikile khona namhlanje la emagcekeni akhona akhe i-surgery yakhe uDokotela Nkosi lo usezo checka ke mase sizwa yonke into ke ukuthi kuhamba kanjani.
Abantu abaningi kuma socials ethu bebesibuza ukuthi ke after operation which is I think it's a personal question ukuthi i-erection ngabe ihamba kahle mhlambe abanye bebesho ngathi uhamba bethi hayibo angahambi uNtando sinikeze inamba yakhe. No mfethu lokho nje ngeze ngikufihle umsebenzi owenziwa uDr Nkosi bemuhle kakhulu bras because konke kusasebenza njengoba kade kusebenza noma ngiyachama nje ngutetele ngubambe yonke into nje i-right ama break akhona njomani uyasukuma ngenyawo nje ayihamba kahle baba. Okay. Ungafisa ukuthini nje kudokotela nabantu basemnambithi sesiphethe ngoba ngiyabona isikhathi ukuthi ayisiyaphuthuma kakhulu. No uDr Nkosi ngiyabonga kakhulu ngongenzele kona uyishintshile impilo yami sekunzima impilo yami kumnyama for 6 years ithemba selilincane angifuni uqamba manje ngithi ngase ngililahlile no bengithandaza every day ngikhuleka uNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga ngiphendule kwase ke eyaziveza kuNkulunkulu waziveza ngayo uDr Nkosi nabantu basemnambithi ngiyabonga nje ngesupport eninginike yona ngithandazo ebeningithwale ngayo ngibonga kakhulu ngifika nje la ngihlele esibhedlela eLavena Hospital bebefika abantu umphakathi lana nginama gifts nje engiwashile ekhaya engawathola khona la eMnambithi ngibonge kuNdlonkulu nethimba lakhe bangisizile nabo kakhulu bangipha ama gifts uNdlonkulu nje ubethe ngimtshele mase sengiqedile la no Dr Nkosi ngimazise ngizobe sengiyamazisa kaya kuhluphi. Okay. Mhlambe usazophinde khona ama follow up check up usazowenza nodokotela noma it's a last check up today? No, I'm not sure. Anginayo sure kodwa ke ngizongena ngaphakathi njengamanje bese ke ngicamisa ngibese ngithola konke. Ngiphinde ngezwe ukuthi ngathi ukhona ubudlelwano nabo ngala not a relationship ngathi unobaba ngala. Nginobaba. Yeah, engathi ku last interview ukuthi uzusizakale la eMnambithi. Ku interview yakho waveza ukuthi khona umuntu omaziyo ngala eMnambithi. Oh no eMnambithi kahle ilapha ekuvela khona uIkhehla elizala ubaba wami uMzondeki Mhlongo uyena basuka lana nje eMnambithi impela mangiza umlando basuka lana bese bamuvela ke eSoweto ke eGoli njoba nje sisakhona isalukwazi sami uMamkhwanazi eGoli nabazukulu abanye mina ke kodwa kubaba wagcina esemuvele eThekwini njoba ke nginekhaya la ngihlala khona eThekwini ngihlala kuona umuzi esawushiyelwa abazali. Okusho ukuthi idlozi livumile. Kuvuma idlozi bafo ngoba uyabona ngila ekusuka khona idlozi lami vele usizo ngilithole khona. Ngiyabonga nje kakhulu. Mhlambe ngelinye ilanga nje uNkulunkulu emkhulu engibusisile ngiyokwazi ukuthi ngiphinde ngithole ikhaya la eMnambithi. Okay. Futhi ngenxa yesikhathi singakubambezeli siyabonga kakhulu emsakazweni Inqubo FM. No ngibonge nje kakhulu umsakazo Inqubo FM no Lady Smith namaphethelo wonke nje abalalelayo nababukelayo uNkulunkulu anibusise ngiyabonga kakhulu. Uphuma kanjalo yena lapha ke uNtando ungowamhlongo njengoba nimbona uyazihambela right uyaphila lapha ke ezindabeni zeNqubo FM uThabani uSipho ungowachonco mina sengiphuma kanje.